ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa. Inkazimulo yami iyoxhopha abaningi kwelikamoya ngiyayibona izitha ziza ngomningi ezinye zayisondeza ifuna ukuzenza abangani kanti ifuna ukungithikabeza amandla intshontsha insila ithatha kumina mina zingicisha ukuphila umama athunga ingubo yokuzila kuyobajabulisa ukubabona ngifile noma bangangijikijela ngamatshe mina ngiyawaqoqa wonke lawo matshe ngigibele phezukwawo ngibe mude kunabo ngibaboka inkakhayi ngibabonisa amandla edluzi lami ukuthi alifuni lutho mase kukhona ofuna ukudlala ngami ngoba amandla kimi nama yangidida kwesinye isikhathi yangisinda mina ngiyazi ukuthi emhlabeni ngangizela ukuzobusa ayikho impe yongihlula mina ngiphethe idlozi elinamandla kakhulu ngiyacela ningadlaleli kimi nasempumelelweni yami ngoba mina ngizonqoba kukho konke engikwenzayo. Nginibingelela babukela emakhaya igama lami uSimnikwa Imbongi ngiyanamukela khona la kumcebo mfana kagogo YouTube channel uyazi ke lona uhlelo sekunesikhathi futhi siloko sikulethela ama testimony namanje sisamile sakulethela wona mkhulu ngicela ubabingelele. Mina ngumcebo umfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle fuze fulela unyosi iqadi thina safaka umuntu enqinqa savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sabuya ngenkomo sisho thina ko mavela sengisho mina kunompunyupunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka lihlabela imzonda yahoshi ma mfowethu yazi nawe sigalo nje thina ke mfowethu yazi mkhulu ezimeni eziningi ne sinokubona kufika umuntu akhale ngokuthi mhlambe angisenamizwa ayivuki nani yabo kodwa mase kunomuntu othi hey mina ngihlushwa imizwe elula kwesinye isikhathi nje ngumuntu wesilisa umuntu wesifazane bangibona nje into engathithi nje ithanga ngivele ngiqhaqhazele omunye uthola ukuthi lento uyenza noma sengathandi ukuthi nje uyenzile abanye bagcina sebeya kule ndawo zomahosha nani aqeda imali lapha ngoba akasakwazi ukuhlala angayenzi lento le kusampene ngathi unempene or something umuntu ona kanjalo mkhulu kusekuyini mhlambe nendlela yokumsiza ihamba kanjani? Mfethu abanye basuke beshawe emkhokha mfethu kusuke kumkhokha khona lento leyo ukuthi ulala nabantu abahlukahlukene uthola ukuthi mhlambe nakhona labo bantu laba olala nabalala nezilwane ezithize or mhlambe balala nabantu abalala nabantu abasuke begange ngezinto ezithathwa ngocansi bese emva lokho nawe ugcina usuthola lawo machaphazeli lawo machaphazeli asegcina sekwenza ukuthi ngathi ungalilangazelela ucansi mihla namalanga so leyo nto leyo mfowethu into ehambiselana nomkhokha bese kuba khona abantu ukuthola ukuthi vele ke yena ungenwe isidalwa mhlawumbe esinokungcola esigangile esasivele sithandela ucansi nje sivele sigovoze nje senza ucansi nje noma ikuphi nani khona phela ukuthi umuntu mhlawumbe ngabe isifebe namhlanje phela igama lithi sifebe vele igama lesintu mfowethu so uthola ukuthi mhlawumbe besifebe mfowethu wathi mesuka lapho washona umeshona mhlawumbe ube ushone ethanda leyo ngane ethize o ushone vele mhlawumbe umoya wakhe ufuna ungena emndenini ukuze uzokwazi ukuqhubeka nakekela umndeni so mengena uthola ukuthi vele unokululazeka ekutheni alulaze nabanye ukuthi babe kanje yabo ngoba ukhumbula ukuthi idalwa before zibe idalwa bezabantu basemhlabeni kuqala so uthola ukuthi uzohlala isidalwa vele mhlawumbe sasigangile isithakathi so uzohlala isidalwa vele sasigangile mhlawumbe sithanda amadoda so uzohlala vele yabo lonto le esasithanda mhlawumbe ukulala nabanye abantu besilisa esasithanda ukulala nabanye abantu besifazane uthola ukuthi manje usulike nje wena ukuleyo nto leyo so funa kuba ukuthi mfowethu leyo nto uyayiqaphela uyibukisise kahle ngoba egcineni ngagcina kufake wena umuntu esifazane ngagcina usuzibona usudayisa umzimba ungawudayisi ngoba ufuna imali etheni ngoba phela uyazi ukudayisena umzimba akukho imali eningi but uthola ukuthi abanye bakwenzisa izimo angeke ngikwazi ukuthi babukele phansi abantu abenza leyo nto mfowethu ngoba most aba ama customer ami futhi basizwa mina ukuthi bathola ama customer angifihli lokho angiqamba manga but kodwa ufune baphinde babuke ukuthi ke ukuze abanye bawo ukufika kuleso simo bafika kanjani so abanye uthola ukuthi lapha bafika ngendlela engacacile engazi ukuthi ngafika kanjani la akazi la yabona omunye uyazi ukuthi ngangeniswe isimo esithize yayizinto engisho so imkhokha mfowethu ethize ethi ukuthi ihamba iyohlanja ingakho ngihlezi ngithi abantu mfowethu kumele bahlezi begeza bayihlambulule ngoba if ugeza uhlambululeka ususukungcola empilweni yakho
ku-rare ukuzithola useyintweni ongazi-understand. Ngobani uyayikhuthaza as umuntu omnyama, indle emnyama mfowethu ayikwazi ukuphila in a western life. Uqinisile lapho. Okubuke abantu in Western Africa. Ubone ukuthi basaphila kanjani in Eastern Africa. They still believe in their roots, they still believe in their culture, and they make sure i-culture yabo abayiskip even noma sebephumile baya kwamanye amazwe. So even kwayithina njengoba silana mfowethu ukuhlambululeka nokugeza ngeinkambi kwakuyinto eyayenziwa. Ukuya emfuleni even ngisho namabutho ashaka ayaye emfulweni ayohlambulula izinto ababezithwese bona bebeyempini. Uthola ukuthi phela ukufa komuntu kuyigazi elikhulumayo. So ufuna ukuhamba uyothola inyanga ezofika inenze izinto ezithize ingeze so mhlawumbe niyohlala lapha emfuleni ngoba even noshaka kwakukhona mfethu kuleya yaqala naleya manje uyababona beyemfuleni uyababona beyemanzini yini eyenza ukuthi baleke bevela beyemanzini ukuthi story shoots asikhishiwe ngokuqina ukuthi kwakuyelwana emanzini kwakutholakala umsoco wempilo ukuthi kuphuzwa amanzi kugezwe futhi nakhona kwakuhlanjululwa into ezithize kumuntu ngoba amanzi ehota anezidalwa zawo nayo izinto engishoyo amanzi ehota anezidalwa mfethu angifuna mama kakhulukazi lawo ashaya amadwala ahamba athinte zonke indawo athatha ama nutritions umhlaba phansi impophomo ithatha ama nutritions aphansi umhlaba uwodwa umuthi ngoba if umubukisisa kahle impande ziqhamuka kuphi ziqhamuka phansi komhlaba ekujuleni kwawo kunamatshe kukhona yonke into so leyo nto le imiphuma yakhe isihlahla so ngayona icoincidence uthola ukuthi isihlahla sikaze satshalwa ndawo usibone sesiqhamuka lapha akunamuntu otshale akutshalanga umuntu kodwa sesiqhamuka lapha endaweni uyibuza ukuthi kanjani yini eyenza ukuthi endaweni kwenye kunethe imvula bese kuba khona utshani imfihlo leyo mfethu yini enza ukuthi ngesisikhathi uthola ukuthi ababithuli nje icwebile nje kanje vele iqhamuka isiphethu ubone ngathi kuba namanzi angathi afuna enza uround kanje umuthi uyawakha uwaphuze afresh adlula namanzi owabonele entuzaneni uphiwe umhlaba into ethize so lawo manzi futhi nakhona kunezinto ezikwazi ukuyilapha ngaphakathi kwena. Okay, so mkhulu ukuqhubekela phambili nje ngikuza ukukhuluma ngendaba yenhlambuluko yokuhlambulula wena umzimba kodwa kwesinye isikhathi unokuzwa mhlawumbe uthola ukuthi hey kuneyinkinga kuleyo umndeni loyo kuthiwe kuleyo mndeni ngathi abahlambululekanga o mhlambe abantu abathiza abazwani mhlambe isibongo sakaKhumalo nesakwaSibanibana sizwani kutholakala ukuthi mhlambe kuthiwa okhokho balezo izibongo lezo kwamandulo abazange bahlambululekane I don't know ukuthi ngiyibeka kahle uyibeka kahle mfethu ukuthelelana amanzi okay ngokwesintu nangokwesiko kuthiwa ukuthelelana amanzi menisuke ngixabanile nangathelelana amanzi nisuke ngishiya umkhokha osazolandela nesizukulwane ngoba uthola ukuthi emndenini khona abahamba bengazwani yabo ukuhamba kwabo bengazwani kuthiwa bahamba bengathelelananga amanzi ingakho namhlanje ubona engathi kunezimpi ezikhona emndenini engathi mhlawumbe khona abasolelana ngokuthakatha engathi khona abacindezelana ngamazwi engathi khona abakhombana esweni yabo so uthola ukuthi leyo nto le ayayikwanga into eziningi yakhelwa ukuthi ke kokhokho babo khona abangathelelananga amanzi wahamba engajabulile ngomunye yabo bese malokho okuvele kuhlipize kumndeni umndeni uvela ucwake omunye uyele nakhona nje ubuyele still basanezingxabano noma bele ukuthi mina vele ngeke ngize ngiye kulo msebenzi owenziwe ekhaya ngoba usibanibani uzobuya eze ngala uyabona inhliziyo ayibohlile inhliziyo ayipholile and nakhona kusuke ngakona ukuthi umkhokho uqalwe yini umkhokho osuka la kudala le komandulo mfowethu ejulile kodwa ke mfethu indle emnyama ke vele ke nami sengibonile imndeni ngemndeni inenkinga zayo ngoba phela njengoba ngilapha abantu bayafika abantu bangichazele most yabantu banenkinga mfowethu nemndeni yabo eyisuka ingakho ngesinye isikhathi mfowethu ukuze uzothola ukuthula empilweni uma usuzibona ukuthi usuwenza kahle ngathi ungazakhela wakho umndeni
ozoqala kahle nawe wakhe okwakho okufisayo ngalowo mndeni. Ungabuki ukuthi ekhaya noma ihlobo beyiphilisana kanjani ngoba nabo baphila under awabo ama-mistakes. So kahle kahle ubreak i-generational curse. Uziqalela into yakho mfethu, uziqalela into yakho. Yabo nje mina ekhaya besingekho isithembu. Kodwa mengibuka ngathi ikhehla ngathi lalifuna ukuyiqala lento ngoba mengifika mina ngezwe kuthiwa ikhehla laseliphumile selihlala nomunye kodwa esakhona omunye. Kodwa into engeke ngize ngixoxe kakhulu la ngoba phela i-platform le lalelo wonke umuntu, but into engenza ukuthi namhlanje ngithi mina isithembu ngizosenza sibe possible ingenxa yokuthi khona le ngilozi yayifuna ukuvuka yesithembu, kodwa mina ngizosenza ngenxa yokuthi ngifuna nami ukubona ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ube namakhosikazi amabili ujabule ngoba ngesinye isikhathi mfowethu uma uyinsizwa usaqala nje ubunsizwa bakho ube isoka nje. Yabo ngisho noma usumdala ubusoka bakho abupheli ngoba uthi uhlele ekhaya muthi hayi ngisaya ka Checkers uyahamba kanti usuyobamba le ntokazi ngale uthi past yabo umshiye naleyo mali leyo uthi ungakhulu ngathi uzivu yabo usuyazi ukuthi ubusoka bakho abukapheli even noma usuyikhehla kuyoba njalo. But mina into engifuna ukuyenza ngifuna ukwenza lento leyo ukuthi ke before nje ngize ngiphumele ngaphandle ngiqale khona la endlini. Ngixabene nalo ngene kulona lale lapha eceleni kwakhe ethangeni lakhe. Mengixabene nalo ngiyolala nabebeleni lakhe. Mengixabene nalo ngihambe nje mfethu. Yabo injabulo yami ibe lapho nalapho mfethu. Yabo lonto le ingakho ke mfethu ngeke ngize ngimshade umuntu ongasifuni isithembu. Oh, all right. So oyosifuna isithembu mfethu uyongena nami emshadweni sijabulile and then emva lokho usiyophilisana kahle ngoba usengene entweni vele nami engiyifisayo. Uma engayifisi le nto angazazi ayixake athi ufuna ukushada nami ngoba into mhlawumbe nawe uzoyiveza kwaseqaleni. Ingakho ke mina lento ngiyiqale kuphi, ngiqala kusaseyintombini ukuthi mina ngifuna ukuba namakhosikazi ngelinye ilanga. So asiboneni ukuthi uyakwazi ukumkhendilisha menginomunye umuntu nawe ukhona i-preference yami futhi nami ngikhuthaza ngobunyanga bami. Yabo leyo nto le ngoba zikhona izithako lapho nalapho ezenza leyo nto leyo ukuthi ingaphazamiseki kodwa sokuyinto ngelinye ilanga ke mfethu. Ngoba ke kanjani asiphuthume laba ke mkhulu baba. Okay, all right, so my testimony. Okay. Sibone ke mntaba ukuthi bathini phela umuntu ufuna ube nemfihlo yakho. Ube nemfihlo yakho. Ubabona abantu benza izinto nawe uzenzele zakhe izinto. Yathi senze kanje nayo mfethu. It's a testimony. Testimonies. All right, sibheke umuntu okuyena ke ozos. Ngena noma ikuphi? Ungena futhi. Noma ikuphi la? Ukugcina. Okay. Ukugcina nje. Nazo. Ukugcina futhi. Phakathi inside. Simfonele. Hayi ngicela ne-airtime yesithali. Mengayibambi siyamfonela ngoba sibuka phela lento leyo ukuthi kungawasteki isikhathi. Singawasteki isikhathi simshange direct call. Sesiyazwelana nabo phela hawu ngeke. Hawu. Ngoba ngithi ngithengile nje. Hawu nawe ubonile nje. Hawu mfowethu angisazi mina ke mntaba baba yazi. Phela lezi zinto zifuna ubuso bethu manje. Benza sure ukuthi niphephile. Yeah. Mhlawumbe nje kade ikolota nje. Ibikolota. Mhlawumbe kade ikolota. Yazi kodwa ke manje lalabantu engisebenza nabo la ekhaya abanginiki ukuthula. All right guys, asibuke ukuthi isiphatha kanjani ke manje. Ngiyacabanga ukuthi singenile airtime nazo. Okay. Vele safonela yena. Yeah. Okay, akekho. Hey. Ukuba inyanga kufona left right and center. Traffic mkhulu. Kufona left right and center. But ke senzeni kanje na. Testimonies. Nazo ke.
Sangena la. Awuzweke. Yebo. Esizwe. Ngibona ngathi uwinile lo muntu. Hayi. Ewinile kodwa manje wasengasanalo idatha ke manje. Awu. Ewinile. Hayi, othi simfonele direct. Simfonele direct. Idatha kanjani uwenele? Awusi afonele, uthi uyasave lo muntu lo. Akadlale ngasemalini yakhe. Hello. Thokoza Gogo right? Hello. Thokoza Gogo right? Siyaphila unjani mkhulu? Ngi-right salukazi. Lana Gogo shutha lento yethu aka YouTube and siyabona ukuthi wasineze testimony. Awukusitshela Gogo ukuthi wasebenzisa ziphi inkambi kuhambela kanjani testimony yakhe ithini? Hayi, engasebenzisa ilona lekhombo le ye3 yokhipha ubumnyama. Nazo. Ayibona le. Ngisebenzise yona ngafutha ngayo as ushilo and then ngaqeda ke ngasebenzisa upinky pink. But ngafutha ekutheni upinky pink nabe la ngingayanga ekhasini. And then ke uthe before ngizohamba ngashisa ilona. Leshiswayo kamba yini isibuko yeah nathatha noluhlaza lo webhodlela omechisi ngasebenzisana yeah hayi zafike zakhala ke bashunguthuli Gogo bashunguthuli uwine mali Gogo 23,000 yeah bashunguthuli futhi benganakanga nje dlala kuphela yami siyathi hayi yanginika ku jackpot beku 133,000 and then bese kuba u23 bese kuba u450 wathatha nawe engxenye yakho Gogo wathatha yami siyanginika i-jackpot ye23 waqhubeka Gogo wadlala noma vele wathi angiyahamba ngiyolala namhlanje hayi salukazi hayi siyakubongela salukazi zakhala yazini yeah ngiyabuza ngathi ngiyaphupha kanje ngiyabona angiphuphi ngiyenzeka ngempela yes ngiyakujabulela Gogo ngiyezwa nalawo khona ukuthi ngathi usaseyindaweni zokujabula no semsebenzini Gogo phela kumele ngicheck ukuthi uma ubusisiwe wena Gogo kumele ngicheck ukuthi uma ubusisiwe imali yakho uyidla kanjani kanti ke vele ngithema ngisebenzisa lezi zinto kwabese kwavela amaphupho ngaphupha ngisho uthandweni no president acabanga uCyril Ramaphosa something enkulu azange ngitshele umuntu wavela uPhupu Ramaphosa Gogo ay enube iphoyisa uRamaphosa Gogo yakwazi lo yeah lutho ngathi ube iphoyisa ke kaze apartheid yo iphupho leli ukuthi iphoyisa lisho ukuthini kwathi uyidlozi akazitshela umuntu Gogo hayi ndezakhala ke la athi uphupha umuntu omkhulu into enkulu after ngisebenzise kona lokho ngiyakubongela salukazi into zakho izohleleka zibe mhlophe zibe njengezihlaba zolwandle Gogo ngathi ngaba kuhle njalo empilweni yakho yezwa okay siyabonga thokoza Gogo thokoza hayi mfethu usizwela asike sibheke omunye mntaka baba hayibo abantu bashanga ama testimony serious la yazi bashanga into zangempela okay osenzeni kanje nami phela ibuyibhajo le testimonies sibuye siye futhi alright asenzeni kanje na ngangena noma ikuphi la ngena phakathi nazo ke okay akanayo le ntuzana simfonele kanje Somos. Full stop. Ich habe dir zuhört. Angisazi mina noma network noma wenzakalani. Network yakhe. Okay, asivele sibheke omunye wali isazama ukufona. Ngoba sifake loudspeaker
Thule nje tu. Okay, hayi asiphinde sifonele omunye. Ngisifonele omunye testimonies. Okay. Siyaphuza awungangena nje. Noma ikuphi la? Ukuphi? Okay. Ngathi ke safonela. Azungibona. Siyazomfonela. Okay, singene komunye. Ngena omunye khona lapho futhi. Phakathi inside. Yeah. Alright, asimbone la. Siphathele indaba ezimnandi mhlawumbe. Naye calling. Yini network? Shidi network ngoba nawe ithule khona la ku WhatsApp. Okay, asivese bafonele direct mntaba. Wasimchuzile direct once. Hayi. Noma singamzama kodwa phela yabo bese siyam. Alright. Sibone mfowethu, sibone. Okay. Sinankinga nokufona kulezi insuku. Okay. Yebo mkhulu kunjani? Thokoza gogo thokoza cishe sal drop ucingo. Hayi ngicolo. Hayi khulileka salukazi asilwi nathi besithi wena gogo last shoot into yethu ka YouTube and wena gogo siyakubona ngoba sinikeza testimony manje sifuna ukwazi gogo ukuthi wathenga liphi ikhambi and ukuhambela kanjani. Before ngithenga ikhambi mkhulu ngeza lapho kuwe ngoMay ngazogeza. Ngazogeza mangibuya lapho kuwe into zami zahamba kahle. And then after lapho ngathenga iswashu sama blesser. Okay. Nesikhafulo. Yeah. Yebo. Yeah. Iswashu sama blesser sangisebenzela ngoba mina ngumuntu ngusisi lo uzisebenzela estradini. Alright. Okay. Oh, okay. Wenza umsebenzi osisi. Yebo. Okay. Since ngabuya kuwe ngageza ngabuya into zami zazingihambela kahle ngathenga futhi ne-special sama blazer ngasebenzisa sangihambela kahle ngaze ngathola nomlungu. Yazi wena phela lokho usuhamba ngendlela engihamba ngayo. Ngaze ngathola nomlungu nomlungu uyongibhadalisa irent. Manje umshaya ngani ngesibambelelo lapho salukazi? Manje mkhulu ngikusendelile ngithenge i-special sange-16 ngikusendelile isibambelelo ama-instruction akhona ukuthi linda ke gogo sekusele nje 2 days ukuthi bafaka ama-instructions wena gogo yezwa. And then uzothola ke lapho ke salukazi manje uyazi ukuthi usebenza kanjani? Mkhulu ngisho yena uyazi lo Ndodomfino ukuthi usebenza kanjani? Uyayazi umtholo khona lapha emgwaqweni. Salukazi wena phela usemphathi omhlanje nembeleko umuntu ozoku-understanda umuntu ozwenza imali nawe umuntu aphinda akukhokhele nerent kube mnandi manje akanayo inkosikazi yena. Unayo mkhulu but Mnandi kanjalo ke gogo lento leshuthi kahle uzoba umuntu wakho nje ozoyigangela ngeke kunini nane-stress. Hayi salukazi siyakubongela salukazi. Ngiyabonga mkhulu. Hayi siyakubongela salukazi ngathi ngahlezi kukuhle kanjalo agcine futhi nakhona naye esenza isithembu phela abelungu nabo sebeyafuna ukwenza njengathi kanje. Mkhulu. Hayi gogo. Angifuni ukuqamba amanga mkhulu mina sheni amakhambi wakho ayangisebenzela sheni since ngiwasebenzisa nje ayangisebenzela amakhambi wakho. Yeah manje usebenza kuphi ungazisho igama usebenza kephi nendawo? eRoyal. Ngila ngise-Bhekabhili. Okay hayi asishiye kanjalo ke salukazi hayi siyakujabulela siyakubongela gogo yezwa. Hayi thokoza gogo hayi siyabonga soku right salukazi siyabonga. Okay thokoza gogo thokoza. Ngiyabonga. Hayi mfowethu hayi isigcwele incwadi ade sikhuluma ngayo njalo lento le sikhuluma ngayo njalo indaba yokuthi wavele nje sagcina sisikhuluma ngoba phela abantu bami laba mfowethu abantu bami laba yabo nje mfethu ngisawacabanga ama-shows ekuzomela siwenze mhlawumbe simele siba-invite ngelinye ilanga labo sisi laba abadayisayo bakhulume ngoba ibona impela abathenga lama-products kakhulu and futhi bona bathola imali serious when it comes to amadoda
Akumele vele mkhulu sibabezi. Phela mina ngiphilela omama ningixolele bafowethu. Nanje njengoba nilenyonyoba ningena ngiyanisiza kodwa omama bona ngifa la befa khona. Angifuni umuntu ozohlukumeza omama bakumina. Mkhulu asigoqe mkhulu kodwa ke ngithanda ukuthi njalo maseyigoqa ukhumuze umuntu oqala ukusibona because ngiyakholwa ukuthi everyday hlezi kunomuntu omusha osibonayo ukuthi usebenza kuphi kanjani. So mina la ngikhonayo bakwethu ngiseBaramoli opposite ama-Towers Orlando. Into eyenzakalayo labo khona amakhehla ukuthi ke Friday, Saturday and Sunday ngiye ngiletha abantu ebhavini ngibagqumise ngibageze. Sunday ngiyisa abantu emanzini bese ngiba nezipesheli ke bese ke ezipeshelini uma uhlala la eGold sakudilivela qathatha la uhlala khona. Mawukuthi awufuni ukudilivela mhlawumbe ufuna ukuyizela wena uza la kumina esigodleni yabona nje lama couch ukuhlale nala studio sethu ulinde iphasela lakho. Mawukuthi mhlawumbe uhlala ngaphandle kwase Johannesburg into esiyenzayo ke bakho khona amakhehla siyakukhuriyela ukwazi ukuthi into zakho uzithole. It's either uthenga u7 to 9 days which is u60 rand, uthenga u3 to 5 days which is u110. So imi kanjalo ke indaba yami injalo nje unkulu futhi ayishintshi. Sithemba ukuthi niyalike na share na subscribe asihlangane ngokuzayo. Thokoza. Before kube njalo mfowethu kune competition njalo bokho khona amakhehla. Le competition lena ngiwinisa abantu iPhone. Le iPhone lena awuyisondeze lapho mfowethu awuyisondeze la ngibe lapha phezulu umfishane konje nakho ke lapha letha leyo iPhone leyo sikune iPhone engifuna ukuyiwinisa abantu so nayi i16 but ngena kwi WhatsApp yami ukuze uzobona ngoba ngizoliye ngiyiposta le ndaba yale iPhone le bese ngiyasho ukuthi uenterisha kanjani ukuze uzowina le iPhone. Ngiyacabanga ukuthi le special asisiphusheni inyanga sibone ukuthi sehamba kanjani. Uma ukuthi bayasijabulela sizoyikhipha le phone lena and then emva lapho sithenge enye iphone for next month and then bese siyayigcina. Iyona ndlela esingena ngayo kwi festival. So bokukhona amakhehla ayikho enye indlela engenza ngayo. Ngicela nje ukwehlela ngenzansi inkosi khuphuwe njalo. Thokoza.